Ngisacela ubingelela ngoMangothobana. Sangoma esiphulanganyezi. Ezinye ziphula ngamathambo uphathe ukubala isandla sensimbi. Ngosentambo ehliziyo ebomvu zamadoda. Ngicela ukuthi ngikhuluma nanti ibhodlela. Nilo leli la isithombeni emva kwami. Nanti leli green. Ibhodlela leli lokugeza. Uma kunezinto zakho ezivaliwe, uma kunobuthakathi obenziwa kuwe, wavalwa ukuthi into zakho zingavuleki. Ngoba ngalesikhathi uvalwa kukhona imithi ethize abayisebenzisayo nemithi ethize abayivalayo kuwe ukuthi leyo mithi ingabe isasebenza. Manje leli bhodlela leli lizokulekelela kakhulu ukuthi izinto zakho zivuleke nale mithi evaliwe phezulu kwakho ivuleke. Ibhodlela lokugeza leli. Le bhodlela ke moyogeza ugezela kuphi? Emfuleni, kufuneka umfula ohambayo. Ma uyogeza ke kunezinto ezimbili engithi wena fanele ukuthi uyithenge ukuze kulowo mfula loyo lamandla khona mase ayakwazi ukwenza njani ukuphakama mase embatha leli bhodlela mase wena ke uyageza. Ngalesikhathi ugeza ke izinto zakho ke ziyavuleka noma kuthola ukuthi awusaphuphi kwathwetshula ithonga lenziwa kanjani. Mawuthola leli bhodlela leli uhambe uyogeza ngalo. Uzothi mawusubuya khona ke umese kuyangitshela ukuthi yini eyenzakalayo empilweni yakho. Ibhodlela linamandla kakhulu leli green ibhodlela lokugeza leli. Siyathokoza kakhulu Mangothobana.